Wala bafethu, shapho kunjani? Ngithembe ukuthi ni grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi ke usanda kusijoina kuyona ke le channel, ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe kwi-channel. Okunye okubaluleke kakhulu uciphiza i-notification bell ukuze uthole ama-notification each and every time mangifaka i-video. Bafethu, niyakhumbula ukuthi umdlali we-Orlando Pirates uRelebohile Mofokeng uke wafunwa iBarcelona, ngithi kwaqala le season mangaphazami, and uke waya phesheya ukuyokwenza ama-trials kwi-Wolverhampton, wabuya futhi. Emva kwalokho ube esefunwa iBarcelona, nalapho uHugo Broos waba nombono after lawo ma-rumors leyo, waba nombono uHugo Broos ethi uRelebohile Mofokeng it's better ukuthi i-Orlando Pirates ithi kumnika noma unyaka owodwa, cause ngaleso sikhathi uRelebohile Mofokeng wayesafika kwi-first team ye-Orlando Pirates. Ufunwa iBarcelona nje, ngicabanga ukuthi beqeda isizini eyodwa since efikile kwi-Orlando Pirates. Kwi-Wolverhampton wenza ama-trials okay, nakhona ngicabanga ukuthi kwabheda lapha nalapha, kodwa isizathu esavela nje later ukuthi ngathi akekho fit physical umzimba wakhe, kwaze kwakhuluma indaba zokudla nje kanje ukuthi umzimba wakhe ngenxa yezinto ayidlayo, ukudla akudlayo akaqinile ngokwanele. Okay, noHugo Broos ke wawubeka ke lo mbono wakhe ukuthi Orlando Pirates ayimnikeze noma u1 year, is too early, kuzomela athole experience la eSouth Africa, then ke mhlambe njengamanje ke bafethu, njengoba ke siphetha nje isizini ka-2024-2025, uHugo Broos ke futhi phawulile ke futhi ka-SABC wathi uRelebohile Mofokeng akasabaleke, uRelebohile Mofokeng usebale uRelebohile Mofokeng, uMoha uNkota, uMbekezeli Mbokazi TLB. Usethi manje i-Orlando Pirates sekumele ibanike i-chance yokuthi makhona ama-club aphesheya abafunayo abroad, i-Orlando Pirates kuyosiza ukuthi ibadedele ukuze bekhona ukuthi bebe ilabadlali laba ekumele kube yibona. Ngizokukhothela nje mfethu amazwi aphostiwe lapha ka-SABC okuyiwona ebekhulunywa uHugo Broos. Nawa lamazwi lawo. The likes of Mofokeng, Mbokazi, Nkota will progress if they play in Europe. They will become better players, just like Chandra Campbell. Yes, Campbell might not be playing with Club Brugge's first team, but he is playing in the Belgium second division, which is very low division. I can assure you, kusho uHugo Broos. Alright ke bafethu, ngithembe ukuthi ke nizwele ukuthi ke uHugo Broos njengamanje uyakurecommenda ukuthi abadlali abafana noRelebohile Mofokeng bengakwazi ukuthi ke bepheshwa kwezilwandle. Ngicabanga ukuthi lokho kukhulu, i-comment nje yomuntu ewumqeqeshi weqembu lesizwe, ngicabanga ukuthi ke izothathelwa phezulu nje, ngeke beyibukele phansi. Even nama-club aphesheya after ukubona i-comment kaHugo Broos, ngicabanga ukuthi ke njengamanje i-Orlando Pirates izo-receive ama-calls, ama-email, into eyibhadi. So bafethu, asilindele ukuthi uRelebohile Mofokeng njengoba soqala isizini ka-2025-2026 i-Orlando Pirates ke ingase imdedele, engase uRelebohile Mofokeng ayodlala phesheya, then nalaba abanye i-Orlando Pirates ayizukuma endleleni yabo. Make sure ukuthi uyayilike i-video, uyasubscribe kwi-channel, ungaphinde ucomment futhi kwi-comment section ungitshela ukuthi wena uthini umbono wakho. Bafethu, ake ngithi nje bye bye.